City, not me, not you, not anymore, sekwanele. Hey yo everyone, what's up man? This is kungani, one of the lead presenters at Lead Radio Station. And I say no to gender-based violence, guys. This is Fortune Nyengwayo from Mental Health Consultants. I stand and say no to gender-based violence. Hi everyone, this is PP Shabba. I say no to gender-based violence. Deuces, peace. Hey, what's up everybody? It's your boy DJ Stereotype and I'm also a presenter at Live Radio. I just want to tell you guys, please stop gender-based violence. It is wrong. Sekwanele. Sanibonani sibingelele kuyona iLead Radio, the home of good music and fresh content. Mina igama lami ke umhlengi isibongo umzelimi. Njengoba ke sihlale sisho sithi i-home of good music and fresh content. Namhlanje senza kona lokho ke ohlelweni lapho sithi khona the conference lapho sisuke khona sikulethela izinto kuyizona eyishisa ke ibunzi kuyona i-current affairs. Kanti namhlanje ngihamba nensizwa ke engimemile la yathi angeke ngize sizothi ukuxoxa ngoba kuningi ekumele sibonisane mayelana nayo ke iNewcastle lokuyindawo yethu esiyakhele. So ngizocela ukuthi ubafo azethule ukuthi ubani wakuphi uqhamukaphi. Mfowethu ngiyabonga kakhulu ithuba ongineza lona. Igama lami uTumelo Molakeng ngokuhlala eBlobosh lapha wa 12 iwadi elindaba zekwayo eliyingxenye yokhetho esinalo obizwa ngokhetho lokuchibiyela ama-by elections. Ngihlala khona ke nje mfethu lapha endaweni eseBlobosh ngaseyintsimbini. So kufika kanjani ukuthi sibe nokhetho lokuchibiyela nokuthi ungaqala ngokuthi mhlawumbe ungihlebele ukuthi lidume ngani wodi lakho, idume ngani indawo yangakini? Awufethi insimbi mfethu bathi abantu indawo yamaphara, indawo kunobugebengu obuningi, indawo enomeya eduzane, indawo okay abanye mabuthi nje uhlala eBlobosh hayi bazi ukuthi indawo engekho well developed. I say mawuthi awangilanda mfethu eBlobosh sengiyongena kuma potholes ke sengiyongena emgodini endaweni engahlelekanga eBlobosh. Yeah, bayazi ngaloko nje abantu. Wena uyazi ngokuthini wena umphendula umbuzo wami awuphendulanga ukuthi sifika kanjani ekuthini sibe ne-by election noma ukhetho lokuchibiyela? Ukhetho lokuchibiyela kusuke kuyisikhathi la mhlambe ukhansela wewadi eshile emhlabeni noma uyikele umsebenzi noma esethathe enye irresponsibility. So ewadi lethu sifika ngokuthi ukhansela sisenaye. So mangabe ukhansela sisenaye ukhokutha uyahlala phansi agazethe bese ahambisa ku-IEC ukuthi kufanele kube nokhetho lokuchibiyela ukuze iwadi lingahlali linganayo ukhansela. Mind you, we all know ukuthi as much as siya kuma elections ngo-29 May siya kuma elections are provincial and national. So ukhansela yamathemba kokhansela wakapheli azophela ngo-2026. So ngoba kuchitshiyelwa nje kuchitshiyelwa kona lokho ukuthi kukwazi ukukhavekwa iwadi libe nawo ukhansela until the year of 2026. Okay, so mangikuzwa kahle ikhansela libeke phansi umthwalo ngenxa yezathu ezithize, then after that sekumele kube khona umuntu ozoqhubeka alekelele umphakathi ukuze idingo ziqhubeke nokuthi zikwazi ukuthi zenzeke. Umuntu mhlawumbe olalele lo sibukele for the benefit of yakhe ungamkhumbuza ukuthi mhlawumbe ukhetho lokuchibiyela esikhuluma ngalo luzobe lunini? Yeah, ukhetho sobe sinalo in fact eNewcastle nje ama-by elections asemawadi now 3 as we speak on the same date. I-date kuyi-13 March 2024. So kuzobe kuvotwa eward 12, ward 19, eward 23. So usindwe ngoba ethole kulezo nsuku umuntu uzobe edla inyama ngapha, mefuna ukudla inyama ngapha, mengabe ukuthi ngapha ufuna ukudla ilunch ngapha, adle lunch ngapha. So nje yazi asikho isikhathi ngisithande njengenesikhathi sama-by election because I feel like as umuntu ovotayo usuke uphakathi komhlane nempeleko ngenxa yokuthi into mhlawumbe okade uyifuna isikhathi mhlawumbe okwaziyo ngathi ukuthi uyibone isondela kuwena njenganabantu mhlawumbe bamaqembu epolitiki bayasondela babeseduze mhlawumbe mawukhala ukuthi hey lapha amazi bese beyakwazi ukuthi mhlawumbe bazama ukuthi banyakaze ngenxa yokuthi basuke beshela intombi phela ngalezo insuku. So nabo basuke bekwazi nokuthi benze imizamo yenzeke. When how do you feel about ama-by election lawa esiya kuwona? How do you feel about wona? Ngiyazi ukuthi kade usegroundini usebenza lapha underground nikhuluma nabantu nani. How do you feel from indlela ozwa ngayo ngalama-by election? Ngabe uyasaba mhlawumbe? No, angisabi neze. In fact I feel very bad ngalama elections because abantu bethu
badlalwa ngezepolitiki njengoba usho nje ukuthi mangabe uyisakhamuzi mangabe kune by election ngasewadini lakho usuku phakathi komhlane nembeleko. It's because you are being given into mina abunikezwa for the period of 5 years but uyanikezwa yona for a period of a month mangabe sekukhankaselwa ukuyovotela ikhansela okuyinto ebhlungu and abantu bethu kuyisono ngoba ivoti balihambisa ngokuthi banunuselwe ngani ngekhathi zokugcina. They don't look ukuthi lo muntu esimbekayo ngoba asingakubalekile ukuthi emawadini ethu akuhamba amaqembu athile kuhamba abantu. At the end of the day a councillor is a person, ingane kaSibeko noma ingane kaMakhathini noma ingane kaThodetsi. So umuntu owazi it has to be umuntu owaziwayo endaweni noma umuntu oyaziyo indawo umuntu okhulela noma okusungasa umuntu okhulela kodwa umuntu whom we say this person is eligible, this person is responsible, this person can do 1 2 3. Oh, we have seen the records. Sibonile asikwazi nje ukuvela nje simbonile ukuthi hayi ubani active in doing one in active in two, or the person is selling is telling us izinto eziphathayo. Khona umunye nje ngingambona ebhala ku social media ethi ubethini ubethi wonke amaqembu asho izethembiso ezithile uma ngabe sesiya okhethweni. Ne-ANC nayo yasho sayivotela ewadini kodwa yenzanga nenkatha nayo yasho sayivotela ngabuza umbuzo kodwa yakuyathini inkatha. Inkatha ayisho lutho nje, inkatha ayisho lutho nje, ithi nje kade utsotsi noma ithi insakaza ayisho lutho inkatha ngabayisukela ayikazi isho lutho. So isikhathi sama by election bethu abantu ngicabanga ukuthi isikhathi sokumele babe sober kuzo, bangadlali ezepolitiki, bangadlali ikipa, bangadlali futhi ukununusela ngezinto whom they are supposed to be beneficiaries of those things kodwa bayithola nje ngo last minute sekuthiwa hayi mna bamba kanje awubudla akukho nama food parcel noma nenkinga nandrenela ama toilet hayi ishaki so keep those services. You should be getting them mawukuthi ama services leyo kunikeza ukudla ngazi ukuthi yi service noma yini le yana kodwa if ama toilet melabe aniyadrenelwa it should be a continuous thing. We know ukuthi mhlambe last week of the month noma it should be a regular thing njengomphakathi. Yes. So from what I'm hearing ngicabanga into wake wayikhuluma ngale ngathi ubhala ku social media, siyafunda ngathi ku social media ngazi wake wathi abantu abamaqembu maye banime bathembisa izinto abathatha izinto kwasha kwacima. Asiphinde lapho kancane bese siyaphambili. Mfowethu izinto ezofika kubantu la kunama by elections khona bangayeki lutho. Amanye amaqembu eza nembhede nama TV namagedlela abangawayeki ngoba vele baletha lezi zinto ngoba they know i situation esiphila kuyo. So baletha izinto esizidingayo. Uma ngabe abanye bafuna ukusifundisa sidinga ukufundela ukuze sibe nama skills, let's go attain those skills, and if they giving us food asingakhipheli ngaphandle, let's take that food. Kodwa we need to be sober mase ngabe sesiye votini ukuthi evotini what are we deciding, because amandla ethu noma ukuphendula kwethu kulezi zinto abayiletha kithi kusevotini kuphela. Do you think ukuthi abantu indlela abavota ngayo eNewcastle, because we are going to talk about eNewcastle because iyona eseduze kwethu, ngabe bavota ngendlela okumele bavote ngayo, okusho ukuthi bavota ngokuthi iqembu balikhuluma ithini, imanifesto yalelo qembu liyahamselana yini nalezi zinto abayifunayo, or abantu bavota based on ama feelings ukuthi uTumelo uPrawami ngiyamazi uTumelo sike sawasivuka naye so kumele ngimvotele. Do you think abantu bavota right? No, abantu angicabanga ukuthi bavota kahle. In fact, ipolitiki nje emphakathini wethu it's something esadinga ukufundiswa. But we are here asikwazi ukuhlehlisa kudinga uthani bavota ngoba honestly speaking kukhona abantu obonayo ukuthi this person akazi ukuthi lidumephi. Akazi ukuthi lidumephi kodwa just because kwenzeke 1 2 3 towards voting usehambe walithatha noma yinto eyibona iculwa kaningi manje la usebona ngathi ibhizi manje lento le, hayi ngoba ukhona akuzwile okuthile okuphusile okuzoshintsha umphakathi noma khona okuthile akubonile kulo muntu obekiwe okungashintsha umphakathi, but because of i-hype ecreate amaqembu redirects abantu bahamba bayovota abantu nje ngenxa abanye they are misinformed. Even said kwenye i-committee meeting ukuthi akho qembu elihleli nama grants elithi mangabe liphuma lona lizohamba nama grants because people are misinformed.
they have fear ukuthi hey le mali siphila ngayo mangabe singasabavoteli laba sizophila ngani manje no lokudla siyakudinga mangabe simvotela umuntu uzosilethela ama food parcel kanti we need to understand there are processes for everything akuveli nje kuza ukudla umasipala vele okhipha ukudla nje uyonika abahlali baseNewcastle on what budget uneza obani lokudla on what basis abantu abanjani yabo so ama food parcels they're not sustainable because akukho ngisho ibudget yama food parcels nje kamasipala makuthiwa sifuna uhulumeni wethu asinakele ngokudla lapha sinunisela ngawo ngo last day there is even no budget ayina sector ukwazi ukuyifaka ndawo umdlalo nje okudlala abantu ngoba bayazi abantu bethu ukuthi abantu bethu bayehluphekela abantu bethu abasebenzi abantu bethu kudlalwa ngabo kukhona nje amanye amathuba abanikezwe abantu abanikezwe iIFP around ama ward ethu bathi bayofunda ama computer bathi bayofunda i-security I'm worried because njengohulumeni iIFP uhulumeni waseNewcastle so njengohulumeni ngicabanga ukuthi mina you sit down and analyze your town ngoba ufuna ukuguqula isimo sedolobha yakho ezomnotho zedolobha awungeke uvuke kuseni nje ukuthi uyenza abantu security and computer skills ithi uselapho wena omunye umuntu uzothi olapha uhleli ekhaya uzothi mina icomputer mina anginayo mina uthe kufundiswa inene security ya umuntu uzothi mangithola security after that ngizoqasheka what is it that wena ungekho happy ngayo kule process or kulama course lawa iIFP ewane kuphakathi engekho happy now ukuthi there is no analysis behind because if there is an analysis behind at what level they did the very same thing then tell me where these people are being deployed because if there is an analysis ukuthi kune demand yama security ne computer skills bese ngitshele ukuthi sebaplacewe kuphi la okudinga khona lezo skill lezo awukwazi ukufundisa abantu into enganasidingo because awukwazi ukushisela wena as it stands but uma ngabe kuthiwa kuyi demand ngempela ukushisela you make a plan ukuthi I know angiyo acquire le skill awungeke uvele uvuke kuseni nje and go study anything so when you are saying ukuthi kuthiwe ozane nizokwenza ukuthi khona ungekho right kumele kube khona into engale ngemuva sort of i-research or investigation if I can put it that way exactly njengohulumeni mina ngicabanga ukuthi uhulumeni unama advisors uhulumeni does investigation of the economy and that's why kunabo SCD so they investigate imali zethu ukuthi kwenzakalani ikile idingalayo imisebenzi esinayo ama companies esinayo then you from low investigation uphuma nesinqumo sokuthi okay nazi abantu bethu uma ngabe bengenza 1 2 3 bazoyithola imisebenzi ngoba abantu mhlawumbe like for instance let me make an example nje uyabuka abantu bayahamba basuka emabhodini bahambe ngenyawo bayofika e7 uyabuthi okay abantu bahamba ngenyawo bayofika e7 yini inkinga if I can make a transport ezothatha abantu abasuka emabhodini e7 mhlawumbe ngibize at a lower rate than lama rate akho ngoba it's not like ukuthi ayikho transport but mhlawumbe they can afford you have analyzed then kulo analysis yakho sethi okay no angitholele abantu base 133 sibathola ibhasi le bhasi la se 133 leni lizosebenza base 133 lizomention base 133 ukuthatha abantu lapha at a lower rate sibathathe sibasuse emabhodini sibabeke endaweni za you have uqhamuka ne solution because usubonile inkinga awuveli nje uvuke kuseni uthi I know asikhandeni iwasho based on what yeah omunye uzothi ezokhuluma kune point interesting licabanga uzothi njengoba kwama by election babeya lapha ya they go there as iqembu elithize and then ama funds they use ama funds eqembu elithize so bavele bathi eziqembu thina sokwenza lokho ngoba siyiqembu elithize asiwo umasipala ngiyalinganisa omunye uzosho kanjalo what do you say on that do you still stand ekutheni still kumele kube the same process yeah ngine izathu sokuthi ngime kulelo stand ukuthi iqembu elithize liwuhulumeni vele eNewcastle akusi assumption we know uyababhaka ngabahlanganisa akusi assumption iIFP inomeya la eNewcastle bese ama ayini nama nembhede iphuma ku deputy mayor team sugar so udeputy mayor lo so there had to be an analysis there asikwazi ukudlala kahle kushuthi yabo kukhona nje omunye uza kwethu wezeqembu engakhuluma naye wathi hey Tumelo siyakusupporta ngoba ungene as independent candidate ngiyafisa ukwazi ukuthi lephi expired siyakusupporta ngoba ungene as independent candidate thina singenelanga ukhetho kodwa ke angeke sikwazi ukuvoice out lokho publicly ngoba manje sesizobe sithunaza iqembu ngase ngamphendula mina
then ngine problem uma ngabe nibona ukuthi I'm a right candidate as iqembu nizo saba ukuvoice out lokho ni prioritize ama interest eqembu more than ama interest omphakathi. Because if you see that I'm a right candidate, then those are interest of the community. Awukwazi ukucover iqembu beyond umphakathi iwona obalekile. So uma ngabe wena mina ngine problem yabona khona nje umuntu uza kwethu is a bona fide ngizambhalela WhatsApp ngithi mina hey ufaka isithombe sakhe mina hey ANC bona fide bona fide angayifela nokuyifela ANC, but it's wrong. You can't die for a party in ubese uyekelela abantu bethu. The interest first has to be our people. Uma ngabe iqembu selithi lento ifana nasesontweni, uma ngabe umfundisi sekuye phambili uJesu ngemuva, then there is a problem. Neqembu sekuyilo phambili umphakathi ngemuva, there is a problem. Bona nje uhlangana nabo bethi nyamazana ngizokuzifuna bethi nyamazana, come on, it's all about unyamazane la. Sakwenza idingo zomphakathi la, indaba kanyamazana ayisebenzi. Let's go ukuhloniphana ezisebenzisana, kodwa we don't praise you, you're not our king. Our kings are the community, are the people that have voted us ukuthi sibazele idingo zabo. You are bringing me to my next point. Usuqalile already. Why wena you decided ukuthi wena ube independent candidate? Ekubeni maningi ama political parties ayikho nje kade ichaza ukuthi hayi mhlawumbe singamuva nale sishare ivision bese sikwazi ukuthi sithuthukise umphakathi. Why you decide ukuthi move alone? I do have iqembu engilithandayo mina neqembu that phela kusisikhathi sokuqala sikuvota. Okade uyimember yalo. Iqembu ade ngiloko engisayimember yalo. Not engisayimember yalo. I'm still ngoba ngiyavota nami 29 May ngizobe ngase independent 29 May. I will be voting for national. Zobe ngivotela iqembu lami. Zobe ngivotela iqembu lami engilithandayo. Yes, direct. Ngizongivotela iqembu lami engilithandayo nami. Yabo. Kodwa angifi. Yabo njengamanje. Mhlawumbe nje kahle ngokweqembu nje mhlawumbe angangixosha ukuthi hayi wena i-membership yakho wena it's you are contesting against the party, so membership yakho wena it's void and not. It doesn't even matter. Yeah, it doesn't even matter to me because I know ukuthi yini priority, even if ngiyiparty eqembu, priority is not the party, priority umphakathi wethu. Yes. So yes belikhona iqembu but ngibona ukuthi abantu bethu seba infiltrate lento yamaqembu more than ukubaleka ukuthi uhulumeni uyini. Phela mina ka grade 7 nje esikoleni lapho sizakele babengifundisa ukuthi government is the people of the people, elected by the people, for the people. So abantu somehow along the way sebakhohlile ukuthi uhulumeni owabantu ukusiza abantu akusiwona weskipa. Yabona it's even said you find ukuthi yabona nje proportion ngihlala khona kunama toilet lawa ngamahamba uhamba nendlwana. Even said kukhona umuzo nawo ukhona onganawo ngoba ukufaka kwawo kwakusetheni siyamazi ungowethu hayi siyamazi uweliphi iqembu ayifaka kanjalo. That's wrong. I even told people ukuthi uhulumeni imali enzela ngayo abantu uyithatha kithi sonke irrespective ukuthi uyiliphi iqembu, uyithatha kubo bonke abantu through tax and VAT. Irrespective ama services awabuye kanjalo, angabuyi abantu angaguliswa ukuthi mina ngu-ANC noma ngu-EFF noma ngiyinkatha. Khona kumanje nje as we speak bebevimba enye member yenkatha lapha bathi abantu behle nje endaweni lapha ephakase insimbini bavimba bathi hawu manje antsheli ngani ngoba khona umgaqo olungiswayo, antsheli ngani labantu abalungisa umgaqo ukuthi ngabe bathatha lenkwala bayibekela phana baqhele la uzane unamanzi nawo ubona ukuthi unamanzi but lo mgaqo abawushoyo u-T junction, so lo mgaqo abawushoyo u-Ward 12, lo mgaqo olungiswayo u-Ward 18. Kuphendula lo member yenkatha efake nesikibha sengayo ithi u-Ward 12 manje yabo inqondo yabantu inqondo yabantu ilimele yini Ward 12 ndihlala ilwane ni Ward 12 kanti we don't do for the community. Senze u-Ward 18 ngoba Ward lenkatha no mayor manje u-Ward 12 uyabona ukuthi abantu bafile engqondweni. U-Ward 12 shoot uzothola izinto mangabe after 18 mangabe sesazi ukuthi owenkatha noma then that's not to government isikhuluma ngaso. Sikhuluma lo government lo hamba ngeqembu. Government has to be about abantu. Do believe ukuthi it's possible ukuservice umphakathi kahle we independent candidates? Angeke yini futhi lokho kwenza isithiyo or futhi ubonakale say as an independent uyawina, so uyabonakala so ugqoka iskipa esibomvu lapha futhi manje sewuthi so uhamba manje leskipa esibomvu sewuthatha leyo vote. Into kanjalo yona ngeke yini yenzeke? Ukuthi ke lento eSouth Africa khane ngathi izothatha i-momentum because sebavulele u-independent even to provincial. Khane izothatha i-momentum. Honestly speaking abantu bethu they still need to be educated about being independent because ukuthini ukuba independent ngiyakubekisela nje futhi siyakwazi ukuba yi-oli
ukuthi mangabe sidlala ibhola nje mangabe le bhola edlala uTim mangabe siba u5 lo oyi1 uyi-all udlala ngapha nangapha hayi ngoba uzoseva ama interest alaba noma uzoseva ama interest alaba cha udlala nje ukuthi siyawina. It's about winning irrespective ukuthi kufika yabona nje it's a shame uzothola umuntu ukuthi kukhona initiative yabona nje kubethwe nje inkathi ize nento enhle ngabe ngiyincoma manje mina I always recommend abantu abenza izinto eziright ngaze ngancoma nje lapha ku11 ngiyabagxeka abanye abenza izinto ezibheda irrespective ukuthi iqembu engilithanda noma engalithanda lapha ku11 nje benza ibridge la trend la bridge leliyana mina aside ingcono le nto ngoba bese kuyihazard mawubuka icondition yebridge ebikulo ne state abayibe kuyo as much as kuyinto encane but yinhle lento abayenzile abantwana sebazohamba kulela bridge so akwazi ukuthuma ingane ikwazi ukuwela lapha ngaphandle kokusaba so asingabi abantu abacover ijoin bese sikhohle ukuthi lama sonto esiwangenile siwangela ukuyaphi isonke siwangela amasonto ngoba sithi siyezulwini nalama politics esangena ngoba sithi sifuna ukushintsha umphakathi sifuna ukwenzela umphakathi izinto ezingcono sifuna ukubona umphakathi wethu uthola ama services ngendlela elinganayo ngendlela efanayo so abantu mangabe usuzo prioritize iqembu lakho ngaphezulu komphakathi I then have a problem. So awushintshe after ama-elections ukuthi let's say abantu bayakuvotela bese uyabuya manje sethi EFF usunuka kahle manje usuphethe amavoti oza ngala ngathi or elinye iqembu because into interesting ngama independent ukuthi once waba namavoti usuke nalamavoti usuke sine voice eningi kulawo manye amaqembu ezepolitiki and wonke umuntu usuke sowufana nentombi wonke umuntu usefisa ukuthi le ntombi le ngiyithole. It's unfortunate ukuthi I will say this ngokwami bengingafisa ukuthi as time goes by siwa dissolve amaqembu kancane. How do we dissolve amaqembu siwa dissolve ngokuthi eNewcastle umasipala waseNewcastle uma ngabe una 34 seats kumasipala waseNewcastle and uTumelo takes 12 as an independent candidate. So now I become the decider kuma decisions akumasipala waseNewcastle 2026 mangabe sibuyela kuma elections more people from different wards aba independent as much as bana amaqembu abo bangene abane interest umphakathi whom we've been seeing doing izinto ezi right from part and whom we know that they are sober abangabazokwazi ukwenza umphakathi bangene banciphisa amandla ANC EFF Team Sugar ukuze kube ama decisions angenziwa ngeekipi ngoba honestly it's a shame ukuthi kukhona ama decisions amahle national parliament enziwayo kodwa angakhona ukuwina just because ANC is a majority awukwazi as an ANC member uvote ne DA noma be DA iqhama nento enhle kanjani but you as an ANC you vote as a majority but let swing abona lazi mina bazi kanjani you as a awuzinike indlela zokuvota sometimes singathi lokwesanda ukuthi angivumi ngithi cha so kuyinkinga ukuthi abantu bawina as a majority not ngokuthi into yinhle noma yimbi so that's that if we can expand and udle umkhandlu wethu ngaleyo ndlela le sibe nabantu like for instance ulet trade kukhona abantu abane interest kulezi zinto zenzayo but who is your voice kumasipala as abantu be entertainment abantu be radio who is your voice who speaks for you for your interest akekho but we need more people of different odokotela nje makuthiwa odokotela sibanenkinga abangena odokotela let them team together babe nomuntu obarepresentayo kwiparliament afuna abanye odoctor Mahlaba. No, but it's not a bad thing. Dr. Mahlaba is a very good doctor. A good doctor. Yeah, it has been said that he's a good so province. Political. Yabo. If I want it's a wish wash. Dr. Mahlaba ufunani endlini. Unomagugu ufunani health. Ngoba unomagugu akazi ukuthi ngo-health. uMahlaba ufunda whatever. If lezi zinto azenziwa ngobuqembu nangama factions, ngabe uMahlaba we speaking ukuthi MEC of health. Asibuye lapha siqhubeke. Hayi wakhe izinto nakaphi izinto. Asiqhubeke. So why abantu umphakathi usavotela kakhulu abaqembu compared to ama independent ucabanga ukuthi kwenziwa yini lokho because uma by election ukuze as an independent uthole isupport kumele wenze ngempela usebenze kanzima ngempela but ama political parties wona ayasebenza kanzima nawo kodwa kwesa ngathi wona aba preferred kakhulu than individual ucabanga ukuthi yini yenza lokho
Ngicabanga ukuthi into eyenza lokho it's because abantu bethu abafundisekile. Yabo nje kuma community meetings that I've been having, I have been getting umbuzo ocishe ufana. Othi lo mbuzo lona Tumelo siyakuzwa ke mfana wami ukhuluma kahle izinto izinto oyishoyo. Uzowenzela ngani umphakathi idingo zawo? So that question tells me ukuthi this person akanayo information because ikhansela alikho ikhansela likhipha imali yayo esikhwameni. Imali iqhama kuhulumeni wethu, umasipala wethu, and their budgets and kunama departments ngokuhlukana kwawo. So umphakathi idingo zawo uzozenzela umasipala, me being a representative of the community. Akukho kushintshayo. Alikho ikhansela nelilodwa manje lenzela umphakathi ngedingo zawo. And futhi I even made an example nje ukuthi ikhansela middleman noma mediator stands in between umphakathi nomasipala or umphakathi nama stakeholders. Like for instance, we say kunabafana abadlala ibhola endaweni yethu. I can't go kumasipala for everything. Do I have a contact to let's just make an example. Do I have a contact to, we have a garage like what 12 BP garage. Yes. Can I approach umphathi we garage? Umphathi we garage sineqembu lebhola edlala ukuthi ungasitela ngani? Can you help us with a kit? Can you help us ukulungisa sport field sethu? I-councillor should be umuntu onjalo who gets in between ayingasonke isikhathi kuzoshona umuntu endaweni. Awekho njalo amakhansela. Ndoda awekho njalo. Mina I've been solving issues of different words without me being any part of politics. Ekhona futhi ke even worse, if I can show you messages abanye bathi sengibuya khona sengibuya kumeya. So sengibuya kumeya Tumelo awuzami. So I don't think they are concerned. So you are saying they are not doing enough abantu abaleta umphakathi njengamanje, but in terms of ukufundiseka abantu bafundisekile about irole independent ne role yephathi. No kunzima. Give me faith, I can say it's times 5 umsebenzi ukuthi ngifundise abantu ukuthi hayi bomphakathi akuhambi kanye ngalendlela esicabanga ngayo. Idingo zenu umphakathi sizoyenzeka kanje ngo 1 2 3. So it's still a journey ukufundisa abantu bethu ukuthi what is being independent. Yabona nje ngoba sizoya ngo 29 May kuzobe kunama candidate who stands for presidents. Kusazoba problem ukuthi sivotela ubani uDuduzane Zuma uyimele nje akanaqembu yini noma uyimele nje. It's a problem to people yabo. It's going to take time ubafundisa abantu bethu ukuthi no lento isebenza kanjani, yini uhulumeni yini iphathi kahle kahle. Uhulumeni ama political parties ayisithiyo ame phakathi nendawo kwezinto esiyidingayo. Ungawasusa still attain izinto esiyidingayo because we have government, but you need to follow the processes. How do we appoint people? Because abantu abenzi director, as much as some of them are appointed politically, they go through a process yaka human resource wakuleyo department. Akusebenzi maqembu lapho. Noma phela basebenza ngenxa ye-majority, but akusebenzi maqembu. Kusebenza ukuthi do you have a skill, do you have experience, do you have the qualification, then you are employed if you are employed, if you are a right candidate. Uthi wena kunodonga la kunomphakathi ngapha kunomasipala ngala. Ithini wena imanifesto yakho yokususa lolo donga emphakathini? Yini lo wena lezi zinto uyibhekile ukuthi ufisa ukuthi uyilungise emphakathini, lezinto ezi-priority yakho? Okay, especially what 12 le what engikulo vethu. I once made an example ukuthi iward lethu awunaso nesizathu sokuthethisa umuntu omusha osema drugsini because we've got no sport facilities ewadini lethu. We've got no skill center. Ayikho into angayenza. We've got no hall. Ayikho ukuthi ungathatha abantu nithi ake sihambe siyohlangana ke siyo practice umculo. There's nothing yokusiza umuntu omusha ewadini lethu ukuthi aqoqeke noma afocus ku skill sakhe. We need to give focus kuma sports, all different. Hayi ukuthi ama sports elokishini ibhola nje, cha maningi ama sports akhona. We need to ensure ukuthi endaweni zethu lawo ama sports lawo they are being covered. Rugby, netball, volleyball, soccer, you can name them. Even boxing, you can name them. And also indawo zokuhlangana i-talent esinayo of abantu bomculo, abantu abagiyayo. They cannot do these things because they've got no place abangahlangana. So kumele baze baye emadadeni
mabefuna ukusebenzisa indawo enjalo nayo okuyiprocess ukuyithola ngoba manje ukuyibooka mele uye drobheni nasosizweni nayo same thing. So we need to bring these facilities kubantu bethu, and also indawo like library, we don't have a what 12. Where do our matriculants go and access internet and apply if benza umatikuletsheni, or even do research? Where do they do research if we don't have access to internet endaweni esihlala kuyo? So ziningi izinto bethe sidinga. Yabona i-what 12 ngize ngathi i-what 12 noma ungenza okukodwa uzobe usebenza ngoba akukho kukhona. Or everything is upside down in that point. For the interest of umuntu olalele nje, just ukukukhumbuza sikhuluma ngendaba yalapha ke kuyena u-what 12. Sibuyeke sithinte kancane nako manye ke ama elections akhona, but I thought angiqale lapha ya ku-what 12 ngisho ukuthi ngomhla ka-13 March amaqembu azobe ekhompyutha noma abantu abazobe bekhompyutha lapha yilawo ama-candidates. Kukhona i-ANC, kukhona i-EFF, kukhona i-Team Sugar South Africa, kukhona i-APEM, kukhona i-IFP, kube khona i-Truth and Solidarity Movement, ukubhalwe kanjalo ke Truth and Solidarity Movement, bese kuba khona ke yena ke uTumelo Ward 12 ke lowa ngithi njalo Ward 12 no kunjalo ba yeah. Bese kuthi lapha eWard 19 kukhona i-ANC, EFF, i-Team Sugar South Africa, i-IFP kanye nayo i-Truth and Solidarity. Uyazi vele Truth and Solidarity? Lutho bese ngibona phansi nje angiyazi. Angiyibona kodwa kulama by election ukuthi ikhona ngempela. Bese siya lapha eWard 23 kukhona iANC, EFF, iTeam Sugar South Africa, iIFP, kube khona umuwali oyi-independent, bese kuba khona ke naye ke uZulu oyiyona ke i-independent kuwona lama by election. Sengenzela nje i-benefit yomuntu olalele ukuthi azi ukuthi ngabe kuhlelwe kanjani. Kanti ke kade sikhuluma la ngokuthi i-manifesto yakho ithini. Wasuyakhala ke wathi uyabona nje mawukhuluma ngentsha, ukhuluma ngento ezifana no sport, i-youth center mhlawumbe, i-library, izinto nje ezikanjalo, wathi nje cha azikho izinto ke esingathi mhlawumbe umphakathi ungakwazi ukuthi usizakale kuzona. Kukhona mhlawumbe okunye othi bokubuka othi cha impela kubaleke kakhulu ukuthi kwazi ukuthi kwenziwe, nokuthi iziphi izinto oyibeka phambili uthi cha lokhu ke ikhona ongaqala ngakho. Mfowethu asingakubalekeli ukuthi i-economy eningi ile abayibiza nge-informal economy eseculator endaweni zethu. I-plaza shop zethu we still need to take a look ukuthi how did we lose them, because itolo labo bokufika bayithathanga ngodlame noma ngeibhama, bafike babeke isitolo nje phambi kwethu sayiwele sakamkhizi. Sayiwele emva kwaloko basebaqasha indawo yamkhizi baqhubeka benza the very same services. So we need to take a look kosoma businesses nawo endaweni yethu ukuthi do we lack something in running ama-spaza shop? Because yes. Okay, yeah. Do we lack something in running our businesses? Kukhona information esinganayo, sikhula kanjani, simisa kanjani business yethu liqhubeke lingami njengoba wathathile nje emandleni, because izitolo ezikhona izitolo komkhize, komagadlela, komakhathini, izitolo zabantu abamnyama lezi, but mawusufika phakathi uthola uRashput, uthola uMohammed, but ibhaliwe lapha phezulu ukuthi kwasithola. So we need to bring back i-economy yethu endaweni esihlala kuzo. What 12 already ngenhlanhla leyo we have a program that we are running already yokulekelela osoma business. It's not a campaigning program, it's spread where iward lonke continuous, or not continuous, but ibhekelela ama-faculties amaningi. Okwamanje ibhekele i-faculty yama tuck shop and confectionery nabantu bama-bakery. Okay. Omunye uzoja uTumelo bayithatha imali engaka manje sebasponsorisha ama-spaza shops. Ayiqhamuke kuTumelo. That's what I was saying ukuthi i-councillor needs to be a middleman for the community. I'm working with a third party company that has interest in funding businesses and even other businesses ukuthi manje i-focus abukusasile. In fact, last year angaba assist that they wanted to employ abantu eNewcastle abazosebenza ka-Shoprite bezo-convert ama-card abo akasasa to ukuthi bahole ka-Shoprite. So I helped them with collecting i-data yabantu abangasebenzi eNewcastle, abantu abasha, and it was within the blink of an eye. I got i-data ngabathola abantu ngangafune ukubakhansela. Namanje lucky enough they came back to me, Tumelo, we want to fund these businesses, tuck shops, confectionaries, and bakeries. Can we have 10 people, business owners
every ward. So we are busy with that campaign. And also, these people will be taken to a rigorous training. Also, there is one business also eNewcastle elithe no nalifuna ukuba ingcele lifuna ukulekelela ukuthi mangabe sebayithola ifunding yabo, which is Nectar Finance. Tefuna basiza ukuthi how do we manage our businesses? Ikuphi la sinama gap khona? Imali zethu zihamba kanjani, so that you understand. Ungadayisa amagunya nama-snacks nama-chappies kanti imali ingena ngama-chappies wena ufuna uspend imali eningi ngamagunya. You need to understand, okay, na into efaka imali, then how do I capitalize, how do I expand? So abantu bethu they need the education. Yiko ngikhala nje ngama-security nelo nama-computer, where is the analysis behind? So yilo nje bethu into efuna ukuyenza emphakathini wethu. So you are saying Tumelo is funded? No, Tumelo is not funded. If Tumelo was funded, it's not. It's but not for the campaign. But no, not for the campaign. Because uzothi how much ngoba also independent manje kwasekuqhamuka lokho. Because lapha ekhoneni sizibuka phela si-analyze nathi ngendlela yethu. Kwenzakala. No, abaziyo nje ku social media akusiko kuqala. And it's not a way of campaigning. It's going to be done even after elections. But like for instance, there is an initiative that I came with, which this coming Saturday, which is tomorrow, we're having umdlalo webola whereby Chiefs and the Pirates idlala ndawonye ukuthi let's meet endaweni esizohlangana kuyo sibuke ibhola. I did it last year with the rugby whereby no one was social cohesion. Yes. No. Oh, I remember. No one had interest, but I saw the need. It's not because lezi zinto akusizo izinto encampaign yimi nje lo. I'm just being myself. Okay, no, ngiyakuzwa ukuthi okunye akusiyo inansi ngepolitiki, izinto nje vele okuyizinto oyiphushayo nokuyizinto ozenzayo. So njengamanje mawuhamba lapha ukhuluma nabantu, because kuningi ukukhuluma nabantu okumele ukwenza, baningi abantu interact nabo. Abantu what are they saying ibona ngesimo la or 12 iziphi izinto ebaxaye kakhulu? Ngiyakuzwa lokho okushoyo wena, bathina abantu bakhala ngani abantu ewo 12 mangabe ukhuluma nabo? Abantu bakhathele mfethu indaba yokuvota, abantu bakhathele amaqembu, abantu bakhathele indaba yamakhansela, because yabo nje bengihlangana nevidile lapha icebelihle basejakalasa, bona bakhala nje into ukuthi ikhansela abakazi balazi. Khansela is an unknown artist. What balo? What 12? What 12? Okay. Yeah, ividile. Oh, ikhansela resign. Le ngasekho. Le ngasekho bebengalazi. Yeah, khansela bakhala ukuthi khansela nje abalazi. So idingo zabo noma benekhalo but abazi bakhala. Kodwa washo kodwa umsweli wathi thula njenge khansela bavota. Abantu bakhala ngento efanayo, and also bakhala ukuthi kade sivota. And masekusondela ukuvota niyeza nonke nizosithembisa okuthile, kodwa mangabe sekumele kwenziwe asakuboni. Uvusithembe kwayo kukhona into ayishilo ukuthi ama South Africans akhala ngabaholi bethu ukuthi abaholi bethu abenzi lutho, abaholi bethu bayilokhu, but they voted for people that they've seen them doing nothing. Then mangabe masebengasenzi lutho vele as they have been doing nothing, seba complain futhi njenga siba 12 nje lama candidates now le EFF usithembiso uzomvotela wenzeni usithembiso? Uthela uvota uthela abantu no 3 years ke lapha endaweni akazi ukuthi uma umtshela ukuthi lo ubuya ejele wayiboshiwe umbheka akazi ukuthi ukhuluma ngani. Uthela wenzeni yabona, awukwazi ukuba shocked emva ukuthi esumvotelile uthela bese angasenzi lutho. But uthela uke wabonakala kwi elections adlule wayekhona, and ngezwa from social media, because ngumuntu social media abanye they were saying uyabonakala lapha mhlawumbe sizabanye kokunye nani wena umazi kanjalo wena ebasiza ngani into zo macross enjalo ngiloko ngikukhumbula kuphela wayekwenza lapho ngasibi skip. I'm not sure. Angifuni ukungena lapha. I'm not sure. But wena phela mhlawumbe wena. No, angeke ngiphike ngoba phela vele iqiniso lithi ward lethu likhulu. Ward lethu has got 6,200 voters. So it's a big ward. It may not be possible ukuthi waziwe wonke ama corners eward. Kodwa mawukuthi kukhona izinto enjalo azenza, it's a good thing. Would love to see him doing more of that into enhle kakhulu. But ngine worry ukuthi
engathetha kahlaliseki ngoba 2021 sase waye campaign wayekhona ukhethweni wayefaka esinye iskipha emva kwalo wakushuthi kwangahlangana and along 2022 2023 wayefaka esinye iskipha wayefaka iskipha esinye Singakuqhela iskip esinjani 2021 wayefaka esi white esino ATM along 2022 23 wayesefaka esi yellow esa team sugar naku manje usefaka esenkatha lapha kwenkatha ziyakhala ngoba angazi ukuthi bamvotele kanjani engakaqedi ngisho unyaka as a member of a party. So kuningi we should ask ourselves ukuthi is you feel ukuthi is not direct candidate ukuthi abesesigxotsheni nje I've got a problem ngomuntu uzohope ojampa kwenze njani yini inkinga because into emgxinisayo because mangabe umuntu right then we should pull a reference from ATM from Team Sugar into emgxinisayo ukuthi nje yena uxhuma nje seziyokhetha nangu sebambe opportunity ngoba ATM ifile eNewcastle. You can't do that. Angifune ukuthi ngiphawule ukuthi iqembu lokuqeda kulisho lifile but ngifuna ukumove to ipoint elilandelayo noma kude candidate la futhi EFF isithembiso usithembiso I believe uyamazi futhi isithembiso leadership yakhe do you think sinaye we candidate right ukuthi mhlawumbe angagcina liphethe le award? Do you think iqembu le-EFF stand a chance lokuthi lithole le award? Ngeke mfethu babuye nala award. Isithembiso kumele eze nobhulu bakhe bamvotele ukuze mhlawumbe atho ngelanga lokhetho mhlawumbe mela uzosizwa ilezi number nje ukuthi abe namavoti kodwa nje ngeke iFF ayike iwine ngale ya candidate. Le candidate ayidingi ukuthi yabona uzuchaza ngayidingi ukuthi ufake isithombe sayo nje ukuthi na ngicandidate bese umuntu asayi because the picture on its own tells you a lot ukuthi ubani lo. Umuntu olalele eRadio sisebenza la TV sisebenza ukuthi usidwebele isithombe sakhe esinjani kanti umuntu kanjani akekho soba nasesithombeni akekho soba akekho soba esithombeni akekho soba esithombeni no so I doubt can okay let me probe you, can he fight for izinto efunwa abantu abuye nazinto abayifuna abantu? Fight in what way? Fight ukuthi engage lapha emhlanganeni we-esquash ukuthi as Ward 12 usidinga library or as Ward 12 usidinga ukuthi no I doubt angakwazi ukwenza lokho. And if ukuthi angakwazi ukwenza mhlawumbe uzobe acquire a new skill because wakwenza ngaphambilini what is it that he fought for? Yabo so kushuthi sekungaba into ukuthi mhlawumbe uthe waba ikhansela wase kwaqubuka into ezintsha wafunda bamfundisa kodwa nje cha yena nje no we don't have that trait as we see him. Ithube lihleleli kwiqembu le-ANC ukuthi izama ukuthi i-redeem after into eyenzeke lapha ku Ward 11 of which sekufana nengane kwaneke manje into eyenzeke lapha ukuthi indaba eyoxoxwa. Do you think ukuthi they stand a chance kule ward le ukuthi bakwazi ukuthi bathole lesihlalo lesi? I-ANC eWard 12 yazi bethu it has been winning ama elections throughout no council ophuma khona bekayikhansela le-ANC kodwa umuntu abamfakile ne state ekuso I doubt bangawina because the person abamfake nje lapha eWard 12 uSimanga has been i volunteer le-ANC for 15 years kodwa mawumbona manje ungathi mhlawumbe uyidayisela esitolo mazi Usimanga uzabasibonga kazi ngizocheckela kodwa if i-ANC ifaile uSimanga ethembe eqembini for so long izoyenzelana mina njengelunga lomphakathi ngingashayi door to door fail usho ukuthi abakwazanga ukushintsha impilo yakhe uzoyishintsha kanjani eyomphakathi uSimanga mhlawumbe njengomanje seyikhanseli lona thuba leli mhlawumbe after 15 years how much more for the community after 15 years mina ngize ngaphathwa mina noJesu abanye ngiyalida lapha ngaphandle owayisho akwazi kwalunga emva kweminyaka mhlawumbe naye ithola ukuthi angene ecibini. Yabona ugogo wami uSimanga uyaziwa ngala ngasendaweni especially the site le video yaziwa ngane politics uyaziwa ngepolitiki le video yangala ulo ugogo wami uthi uSimanga wangena emncane ku-ANC siyamazi ngoba une track record wangena emncane it's a shame wangena emncane namanje usenjena come on mfethu ushaya udola mfethu ngenyawo wathi lonke ndoda uthembekile eqenjini leqembu ngeke lodlala kumphakathi ndoda
Isiyamazi usimanga. So kushuthi interesting indaba yase what 12. No, interesting ngempela mfethu ngoba ngithanda ukudlala ngazo. Sengiphuma la kule issue. I-candidacy yokugcina, I'm not sure noma uzokwazi yini. Team Sugar, how do you feel about the Team Sugar? That's how I feel. No. Phela you must comment so that sizo understand, because already wena usukhulumile ngeTeam Sugar but awuzange ulibize igama, but usukhulumile ngeTeam Sugar. If umuntu kade silalele kahle usezwile ukuthi usukhulumile ngayo. So uthina about i-candidate yewotho. Okay, i-candidate angiyazi personally but ngike ngahlangana nayo sasika IEC ngathola ukukhuluma naye nje. Nasesithombeni naye kukhona isithombe circulate sakhe ngambona khona. So mangabe silapha ka-IEC wavele wafuna ukusho imanifesto kimi engibona ngoba bam-introduce kimi bathi hayi mfethu uTumelo lo use wa 12 ungene as independent candidate ayisabingelela naye sharp mfethu kunjani. Wasathi uyabona nje mina mfethu uyayidayisa uyakubhekela manifesto. Uyabona mina mfethu izinto nje engiphilayo ezintathu. Phela ufaka ushukela, ufaka ushukela nje. Izinto engiphilayo ezintathu mfethu, ngiphela iqembu lami. Uthini? Ngiphela ekhaya, ngiphela iqembu lami, ngiphela umphakathi. Phela ngiphela. Uyathi phila ngiphila ngawe into lena i-rehearsal lena uzohambe yisho everywhere he goes he delivers his manifesto. No, I doubt ukuthi they have a right candidate. Team Sugar, I doubt they have a right candidate. I doubt ukuthi bazokwazi ukuwina iward ngaleya mbhemi lwana. No. And futhi mhlambe amaqembu nayo into mele yiyekela. Ukuba yikhansela noma ukuba appointed to any local position as a party, it doesn't mean ukuthi mele kube isigijimi. Akube umuntu mhlambe amaqembu njengo Team Sugar nje amaqembu afika mhlambe they should even take a process ukuthi mangabe sithi candidate goes to an interview bangabi nehlazo ngomuntu sephambi kwabantu. Maybe they should go through that process, because labantu ababeka ukuthi bagijima nezikipa noma I don't know kanti kwenziwa njani if uke wezwe wena ngoba phela usi member yakho kanti kwenziwa njani mangabe ke ukhethwe ikhansela. Kusebenziswa democratic way le uphamsizana ukuthi ubani so siyahlangana etendeni egroundini ngiyalinganisa sihlangana etendeni egroundini and then bese kuyaphakamiswa abavoti abavota. So ama credentials okunye ibonakala council ukuthi noma matric noma awukho noma uyakwazi ukubhala noma le ibonakala so i-council le hawu council akwazi ukubhala. So if ukuthi upopular ngizobiza kanjani if ukuthi upopular should you stand a good chance for irrespective for the context of this show ngizothi popular iyona esebenzayo le. Yes. Ngiyakuzwa it's going to be interesting, but what is more interesting indaba la engingayizwa la itrend la ku social media, but ngifisa ukuthi ungifilapha ukuthi kwenzakalani la njengoba siya kuma by election kunodaba okukhulunywa ngalo nje everywhere. Angazi ukuthiwa kunabantu abatholakale ise-ward 19 if I'm not wrong, I can be wrong, but kuthiwa base bakwi-address eyodwa abantu abaningi impela. Istory esikanjalo kanjani? Is it something mangabe kuyiwa kuma-by election ejwayelekile leyo noma mhlawumbe kumele sishaya amakhala kukhona into wrong? What your view kule matter, because it has been trending for isikhashana and sengiyibone kuma-platform amanye amakhulu kakhulu. Mhlawumbe ngoba ngichopha ifoni nje ngifuna ukulethela ama-figures. Ama-figures, yes, kukhona khona izinto zokuthi abantu kutholakala abantu abaningi kwi-address eyodwa. Kukhona abantu abangahlali la eNewcastle amagama abavelayo, abantu okuvela ama-address akunquthu. Kuningi okukhona. Ngoba ngiya la ngifuna ukuya kuma numbers ukuthi I did try to check ukuthi lento abantu abakhuluma ngayo iqiniso kangakanani. Like for instance lento etholakala ku-Ward 29 isn't it? Ward 19 ngo-2021 wawuna 5,866 voters. Ngo-2024 usuna 6,372 voters. Abantu abayovota nje wa-23 manje bawu 6,372. I-difference kube u-506. Yes,
kukhona abantu ababengakwazi ukuvota ngo-2021 asebekhulile, kukhona abantu asebasukile kwezinye indawo asebahlala ku-Ward 21, kunaleyo effect to change. But remember abantu bethu abanye babo, especially abavota abantu abadala, abekho good like go online, so we were only given 4 days ukuvota. Kwaba yi-3 nange-4 na ukuregister ukuvota. Kwaba ngasazi le yokuqala kwaba khona activation yokuqala soba nale yokugcina le beyikhona nge-3 ne-4. So within 4 days they were able to get 506 people from only Ward 19. It's alarming ukuthi abantu baqhamuka abantu aba-506 ngo-18 years bonke la sebekhulile or kwenzakalani. It's alarming. But then who am I to say they are eligible or not? IEC who can say which I know labantu bangene ngo-wrong noma kwenzakaleni. But ama-numbers they are shocking. Mhlawumbe I can give you a background. Ward 19 bawu-506 aba-edekile from 2021 to 24. Ward 12 bawu-557 aba-edekile. Ward 11 bawu-616 aba-edekile. So number all these 4 wards, number yabo ithi 56. Immigration yabantu noma ukumuva kwabantu kuyafana Ward 11 nase 12 nokukhula kweingane kuyafana. Do you think mhlawumbe from explanation yakho, do you think khona isandla semfene mhlawumbe sikhona? No, ngicabanga kwami sikhona isandla semfene mfethu ngoba Ward 19 500 something, Ward 12 500 to 600, Ward 23 500 to 600. Onke lama Ward 11, onke lama Ward lawa nama by election. Mhlawumbe I will check also the other wards because I did the comparison for these wards kuphela benama by elections, but inambi yafana. So nginenkinga ukuthi eNewcastle ingane ezincane ezikhulayo ziyalingana zase Ward 12, ziyalingana zase Ward 19, ziyalingana zase Ward 11. Then there is a problem. Umuntu wenza lokho angakwenzelani ngokucabanga? Izathu sokwenza lokhu ukudlala ipolitiki. Mhlawumbe mangabe sifundisa umuntu okhona ekhaya, kumele sazi ukuthi kamasipala kuneparlament naseNewcastle kamasipala, kunama seats. Ama decisions enziwayo kamasipala as we speak manje kumkhandlo waseNewcastle enziwa kwi-collusion. Inkatha ibambisene noshukela nalamaqembu lawa amanye. Yes. Kahle eNewcastle abantu abanama numbers amaningi ANC. But ayikwazi ukwenza if ingabambisani namuntu. So bonke labayidizethile ANC babambisana nenkatha. So inkatha ukuze ikwazi ukwenza ama decisions, that is why ushukela enama ward nje awu2 and 8 seats ekwazi ukuba udeputy mayor, because sort of in the middle of ama numbers. Mayengathi ushukela ungena kwi-ANC kungaphathi ANC Newcastle, mayengathi ushukela ungena kwinkatha kungaphathi inkatha Newcastle. So lama numbers awu8 now ayidecide amakuvoto. So le game le edlalayo manje igame ukuthi we want to rule the municipality without collusion with 50 plus numbers. So how do we rule the municipality? Let's dissolve the current wards, the current councillors. Let's dissolve them. Qale phansi ibuyele ziyokhethweni. Ukuze sokwazi ukuwina Ward 11, sikwazi ukuwina Ward 12, sikwazi ukuwina Ward 19, sikwazi ukuwina Ward 23. Masiwina wonke lama ward ushukela asasimayor i-deputy mayor. Ubani usho kanjalo? No, it's a political game. Khuluma sengathi phela kukhona othi dissolve so that. No, it's a political game. It's a political game. But khona oyidlalayo phela. Yeah, inesandla semfene asaziwe isemfene nje. Isandla semfene. Isandla masike semfene asaziwe, but i-political game idlala kanjalo ukuthi let's have a majority in Newcastle, and if we have majority we're making decisions. So asinenge shukela la indlovu enoshukela la ezositshela ukuthi Ward 31 let's withdraw iward lami singasangeni asasafuna into enjalo, sifuna ukuphatha mawuthi sifuna ukuphatha, yabo. So igame enjalo edlalwayo. So usho ukuthi indaba ye-coalition ayizange ihambe kahle. No, indlovu enoshukela ayihambanga kahle. I-coalition azange ihambe kahle. That is why sila namhlanje sinama by elections angaka eNewcastle, sinama by elections awu4. Amakhansela wonke akushonanga nelilodwa ayaphila wonke. Hayi isimo sepolitiki empela uyezwa ukuthi si-interesting. We thought mangabe silapha e-Ward 11 kujuice kuyona yonke into, but yashifta futhi manje yashifta nakulawa amanye amaward. Uyabona ukuthi kuningi ngempela okwenzakalayo njengoba sixoxa naye ke uTumelo
oyiyona-ke independent candidates lapha kuyena-ke uward 12. Sesiyakwisegment manje yokugcina bese siyayivala lento. Kukhona-ke futhi olunye udaba la kakhulukazi udaba lama-special vote. Yini ama-special vote? Asebenza kanjani ama-special vote? Mangabe kuyokhethweni bethu kuyaye kube no okay maku by election nje babe kusuku olulodwa la khona ukhetha lesho ukuthi mhlawumbe uyabuka ukuthi awu naku sengizoba nohambo ngosuku lokuvota ngisakwazi ukuvota ngosuku lokuvota, so you can apply for a special vote. Special vote ithi usuzovota a day before usuku lokuvota. Apply ka IEC. You can apply online or you can submit a form. Noma uyabona umuntu osifazana uyithwele noma unesimo sokukhubazeka noma unesimo nje ukuthi angekwazi ukukhona ukufika la ukuvotelwa khona, then there is a special vote. It's either beze ekhaya ba IEC bezokuvotisa before actual date noma wena uya e-station mawukuthi umuntu okwazi ukuhamba kodwa ongeke abe khona nge-date ngenxa yomsebenzi noma ngenxa yama-commitments. But we have received i-list yama-special vote. I-list yama-special vote inenqwaba yabantu abasha abanye that I can identify abangasebenzi abangana-commitment abayihlele nje emakhaya abangazi ukuba ku-special vote futhi. Wena wazi kanjani ukuthi la bantu laba abasebenzi abekho busy ngalelo langa? Because I've got names. I-list special vote ibhala amagama nama-address abantu, so lo muntu ubhale lapha like ubhaliwe omunye wabo wasekhaya nje. Ngiyamazi akasebenzi akazi ukuthi special mhlawumbe ngizoyenza ivideo ngimshuthelene ngimbuza ukuthi uyazi uvota nge-special vote, akazi ukuthi lidumephi but ukhona kwi-list ye-special vote. Manamba uphinde indaba yamalamba bangaka abantu abazokwenza ba-special vote? Shocking, abantu abazovota ku-special vote e-ward 12 bawu-419 abazovota a day before kuvotwe bawu-419. Futhi labantu laba kusilindele ukuthi abantu abanama-commitments ngeyi-13 abangeke bakwazi ukuza e-station. Silindele ukuthi abantu laba abakhubazekile abangeke bakwazi ukuzovota abadinga ukuthi IEC aye emakhaya, abantu abanezimo ezihlukene. Kodwa it's a shame ukuthi akukho njalo ngoba abanye babo we can identify them, we know them. They are not having any conditions or commitments. So for the benefit of umuntu olalela noma ubukele ngicelile ukuthi because le ndaba yama-numbers is sensitive ukuthi ngibone into la isho khona lapha phambi kwami ngine-document ephuma ka-IEC eveza iy'ndawo la kuvela la ngicabanga ukuthi ama-VD lawa kuvela isizamo okuhle high primary school, icebelihle senior primary school, eKhanyeni show the way crèche ne-Newcastle National Baptist Church. Wonke lawo manatsinge under Ward 12. Yes, and then after that kuvela ama-numbers la ngizopiya lapha kwi-total applications approved kuno 42 esizamo okuhle bese kuthi ecebelihle kuno 65 bese kuthi eKhanyeni kuno 253, then lapha eNewcastle National Baptist Church kuno 59, bathi i-total yalama sekukonke u419 mangabe ngibo. To think it is alarming mangabe abantu abaningi nganga benza special vote. No, it's alarming kakhulu mfethu. Kukhona futhi esinye isandla semfene lapho because zingayanti lezandla zemfene. Ayiziningi lezandla. Awazi ukuthi kube nabantu abawu419 abavota ngo-special vote. Ushuthi special case le 419. And kule special vote ku-419 bese uba ne-youth engaka. Akwazi ukuba ngilindele ukuthi makuthi-ke baningi-ke asibe nogogo nabantu abakhubazekile mhlawumbe asibe nalabo-ke bese siba nabasebenzayo abangeke bakwazi uku-attend. Kodwa abantu abayihlala emakhaya laba abangasebenzi, abantu abakahle nje abakwaziyo and futhi worse kuze kubhaliwe lapha bazoza e-station bezovota laba ngeyi-12 a day before elections. Kusho ukuthi abantu abakwazi ukuhamba, abantu abanganayinkinga, so kusho ukuba ne-commitment. Yini commitment laba? Awana ama-commitment labantu laba. So you think abaningi baba bayiko aware? Most of them are not even aware. Most of them are not because these people, you can register them online. If you register them online, you need to have IDs wabo, and then you register them online. So abekho aware. Ngoba ngitshela mina most of them abekho aware ngoba ngitshela kukhona nje owasekhaya ongazi ukuthi lidumephi. So how much
voter education was done prior to ama-elections because manje asefikile. How much voter education was done so that izinto ey'kanje abantu they will be aware of ama-terminology, because igama elithi special vote, it sounds like igama elimnandi, but omunye won't know ukuthi lisho ukuthini njengoba wazi ukuthi abantu bakithi abaningi abanye abazange mhlawumbe bavele kakhulu esikoleni, abanye abaningi. I-voter education ingakanani yenziwe, and to think ukuthi usamningi umsebenzi omunye kumele wenziwe? No, ngicabanga ukuthi mfethu kumele asebenze kakhulu. Kumele asebenze kakhulu IC in educating abantu bethu ngokhetho. Ngicabanga ukuthi u-IC akenzi justice in terms of, ngoba yabo nje mangabe mina ngisazofika ngichaza ukuthi yini independent, it's double job. U-IC ukhetho lethu is a decider of economy yethu, decider of ukuphatha kwezwe lethu, of everything kahle kahle. So if abantu bevote nje for the sake of voting, then it's a mad rider on a blind horse. Right. Manje asiye ngasekuphetheni ngenxa yesikhathi. Lapha ya ngifisa ukuthi ukhulume nomuntu ongaka decide ukuthi ngizovotelani, ongaka decide ukuthi uyaya yini kuyovota noma akayi. Ukhulume naye ukuthi kubaluleke ngani ukuthi asukume ayovota. One. Okwesibili, kubaluleke ngani ukuthi kumele avotele le independent candidate ekhulumayo manje. Mhlambe engakusho kubantu, as I've said ukuthi we've got 6,500 abantu abavotayo. As much as kungaba nama allegations and suspicions ukuthi kukhona isandla semfene, but abantu esinabo still baningi kunalo 500 difference lwade sobala. Abantu abasukume all these 6,000. Yabona ama elections makuvotwa kuyaye kube u2.5 3,000 abantu abavotayo because abantu abana interest. But I'm encouraging everyone ewa 12 ukuthi on the day of election nge-13 March akusukume nesinedolo, sihambe siyovota and make a decision for your ward without any influence or being bluffed by izinto eyilethwa ngo last day ongeke uyithole for the rest of the term. So if abantu they go soberly and say we electing uTumelo as i-councillor lasewadini lethu, I will definitely do izinto ezizokwazi ukulelela umphakathi wethu, izinto ezizokwazi ukulelela abantu abadala esinabe ewadini, izinto ezizokwazi ukulelela abantu abasha, izidingo as basic needs. No one deserves ukuhlala ne-toilet elingadrainwanga for 3 years kodwa enohulumeni bese utshelwa ukuthi udizila awukho. Everyone deserves to have water and sanitation la abahlala khona, ukuthi amanzi nendle ekahle bonke umuntu umfanelekile. Abantu nje bonke bethu ngosuku noma ngabe thiwa bune date nge-13, tshela ubhebi ukuthi i-date yethu baby no ayingabi ngalosuku, usuku olubaluleke kakhulu. Ila khona siyobuyisa amandla ebantwini, ngoba abantu abavotela engathi they tend to forget ukuthi amandla akubantu awekho kubo. They were just elected bona njengokuphamisa isandla noma they were elected ngecross. So let's bring back amandla ewadini lethu by doing the right thing, by voting for independent candidate. Right, uyamuzwa-ke uTumelo uthi abantu phela basukume ngobuningi babo, ngoba-ke i-democracy into ebaluleke kakhulu ukuthi si-embrace, ukuthi iyona into ekwazi ukuthi ikhulumele abantu. Sesivala mfethu, ithini message yakho kubantu sesigoqa nje leshuya namhlanje? Engakusho kubantu mfethu ukuthi izwe lethu li-responsibility yethu sonke sikulo. Akusiyona i-responsibility yomuntu oyedwa uqokiwe. I've always been telling this thing kubantu engihlangana nabo ukuthi even if I can be elected as i-councillor lewadi, but I need power kubantu esinabo, ukubambisana nabantu esinabo ngoba amandla okushintsha izimo akithi sonke. If there were people abashintsha i-education system without social media, without internet, but they mobbed around together and say enough is enough about this language ey'kolweni zethu, how much more for this society and access to internet, access to influence people, how much more of things that we can change by uniting together. Mina ke nje mfethu ngine background yokufunda iBhayibheli. iBhayibheli there is a Tower of Babel, abanye bathi umbhoshongo waseBabel owakhiwa waseBabylon. Lo mbhoshongo lwana lithi iBhayibheli abantu babe nombono munye, bezwi linye benza okufanayo. But
babe nomqondo ukuthi asakhe lo mbhoshongo ukuze sifike ezulwini. But lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasanganisa ulimi lwabo, because if people speak in different directions akukho abangakwenza. Those people, no one could stand in their way, because they were in one voice, one accord, saying sakumbhoshongo sifuna ukuyobona lo uNkulunkulu osezulwini. But uNkulunkulu, the only thing ayekwazi ukuyenza ukuyistopha lento abuthi asanganisa ulimi, ukuthi omunye mayimemezela phansi, hey ngilethele isitini ngibeke ashinta angayizwa ukuthi uthini manje lo bavele baqonda. So if nathi sizovumela amaqembu asanganisa ilanguage yethu, we will not do lokho esikufisa ngomphakathi wethu. Let's be in one voice, one accord, irrespective of our t-shirts. Speak one voice, speak one language for our community, then we'll see things changing. Right, ngizwakala ke ngempela. Asibonge ke ngesikhathi sakho ukuthi isigcino sihlangene sikhulume lolu daba lolu, ngoba kubalekile ukuthi ama dialogue kanje enziwe. Ngesikhathi singangavumelana kokunye, but kubalekile ukuthi ukhulunywe ukuze umuntu ezokwazi ukuthi ayidecidele, ezokuthi umunye umuntu ngabe ubona kanjani, ezokuthi nomunye uthini. So asibonge, ngiyathemba ukuthi isudi right nasesithombeni ngifake episi mfethu ngiyimi nje isudi ngayifama ukuthi ngiyayithanda. Isudi lokho isudi. Okay, I know. Asibonga bakwethu, asivale namhlanje iyona ke Lit Radio, the home of good music and fresh content. Njengoba ke ishilo icandidate yethu ukuthi ivote lakho li voice lakho ilona nje kuphela elizokukhulumela. Kuzobe next time sharp. Ukwazi ukuthi listening to this radio ZN is much cheaper than you can imagine. Oh yeah, this is so great. Less than 50 megabytes for 2 hours using Famecast app. Sounds good, eh? Yeah. Now you have more reasons to trust us with your data and enjoy good music and fresh content on a daily dose. How'd you like it?